Njengoba sonke sazi, izifo zenhliziyo izona ezibulala abantu abaningi emhlabeni wonke. Ngakho-ke, ukuvimbela kungcono kunokwelapha. Ngakho ukuhlolwa kwezempilo okuvimbelayo kusiza ukunciphisa izifo zenhliziyo futhi kuvimbele nemiphumela yayo ebulalayo. Ngakho-ke ukuhlolwa kwezempilo okuvimbelayo kufanele kuqale kusenesikhathi empilweni, hhayi phakathi nempilo noma ebudaleni. Ngokuvamile, izinto ezandisa ingozi yezifo zenhliziyo zifaka ushukela, umfutho wegazi ophezulu, nezinye izinto ezifana nokubhema, kanye nemikhuba yokudla engeyinhle. Zonke lezi zinto kufanele zincishiswe, futhi ukuhlolwa kwezempilo njengokulinganisa umfutho wegazi kufanele kuqale cishe uneminyaka engu-18. Futhi ngesikhathi esifanayo, singakwazi ukuqala ukuhlola i-lipids engavamile, amazinga e-cholesterol nazo zonke lezo zinto. Futhi ngokusekelwe kulokhu, futhi ngesikhathi esifanayo, singakwazi ukuhlolela isifo sikashukela futhi. Ngakho ngokusekelwe emibikweni yokuqala, singakwazi ukuhlela ukuvakasha okulandelayo, uphenyo futhi ngokuvamile kubantu abavamile. Uma imiphumela yokuqala ijwayelekile, ungayisela enye eminyakeni emithathu kuya kwemihlanu kamuva. Kodwa uma kukhona okungavamile, mhlawumbe badinga ukubhekwa ngokucophelela kwakho konke lokhu, imingcele futhi kufanele ilawuleke. Uma utholakala une-hypertension, iBP yakho, ingcindezi yegazi, kufanele ibe ngaphakathi kobubanzi obujwayelekile. Futhi uma une-cholesterol ephezulu, lokho kufanele kulawulwe ngokudla kwakho noma ngemithi. Futhi uma utholakala une-diabetes, lokho kudinga ukulawulwa ngemithi, ukudla okufanele, nazo zonke lezo zinto. Ngakho-ke, kulokhu, ukuhlolwa okuphelele kwezempilo okuvimbelayo kuyasiza, futhi ngiyacela bonke abantu ukuthi beze bazohlolwa bonke laba ngesikhathi esinqunyiwe ebangeni leminyaka elinqunyiwe. Ngakho-ke sicela nisebenzise zonke lezi zinsizakalo ukuze sikwazi ukuvimbela kakhulu futhi silinganise ingozi yesigameko senhliziyo esizayo. Ngiyabonga.